Welcome to Ama Fans Wethu TV. It's the DStv Premiership. Orlando Pirates 1, Sekhukhune 1. I'm joined by a fan. My brother, what's your name and where you from? Igama lami nguSizo ngwamabizela phansi eNkandla. Le Nkandla enhle ngokuyiholela ke, ngihlezi ngisho njalo. Kuphinde kube intokozo futhi ngikuthi ngiphinde ngibe kule show. Cha bafowethu, ithuba elisinika lona njengabalandeli, cha, angifuni ukungasho, libalulekile, limnandi futhi. Yeah, siyakwamukela lokho. And another thing, yeah, namhlanje sidrowile. If I remember igame yelokhuzane ye-Sterling yelokhuzane kaMamkhize ne-Pirates, sadrawa kanje siyodlala nabanye. Ngakutshela futhi ukuthi hayi, laba ngeke basishaye. Uzobona lapha kwi-final eLoftus, so besiphakathi futhi. After the game ngizoza kuwena, ngizokutshela ukuthi sibagxobile. Yeah. Yeah, eLoftus nibashaya ngakhi? Ngenzeka abe mathathu kwesimeni somoya. Yeah, Basele esimeni somoya. nge-ofori. Yeah, ngoba unzuka manje umbonile uphenduka kanjani, uzolishaya. Bekuyindlalelo uSaleng uzolishaya masenzoba undlondlo, nkosi yami. Hey, labafana bafishane kodwa yo into abayenzayo iwow. But as long Iwow mfethu, ayichazeki. Idliwe. And oh, nangu omunye ethi Chiefs asikakhohlwa ukuthi ayidla, yeah, but adlule lapho ne-SuperSport nayo ishayile futhi i-Chiefs. Ikahle kahle lethi umdliwo uyumdliwo, uyabona kunentombazane edayisayo edrobheni, ayidliwa njenge-Chiefs. I-Chiefs iwumdlilo. Hayi, unjalo, uma ufuna ukudla nje ufonele i-Chiefs, idleka kamnandi futhi. Aningitsheleni. No, seni level ngama point ne-SuperSport. Nisaya ku CAF. Siyaya kwi-CAF. Yazi lento ikanjani wena mnganami? Ya, lento ikanjani? Sorry. Uyabona kwi-race sometimes awuzibona ugijima kakhulu, kumele uma uphumule. Yabo, thina sisekwi-rest. Ya, siphumulela i-final vele, besingeke siwine namhlanje. Ubonile ilokhuzana iSekhukhune bese u-7 emuva. Ya, so vele bebefuna ukushaya igoli eliyi-1, nabo badefend. Ya, so sisekwi-rest. Kodwa Bangena le ku-top eight. kwi-CAF siphakathi mnganami, I won't lie. Top eight. I won't lie. Okay, vandag bekubani man of the match? I-man of the match namhlanje mina Edwin Jima. bengayiniki Edwin uNzuka Jima. manje. Yeah, that guy ubezama Edwin mfethu, Jima. ubesebenza Jealous- kakhulu. jealous. Yeah. Okay, last question, Mashita. The player of the season. Yeah, mfethu, Monnapule Saleng. Ten, ten, ten. Monnapule Saleng. Wenza nje uSeleng, bathi uyavutha, bathi uyavutha. Hayi Saleng, hayi Saleng uyavutha. Babona bonke. Hayi, babona bonke. Saleng uyambona ushaso mfethu, uyabajika, uyeni man of the match umkhuthuzi. Not, not, Yeah. not man of the match. Danke mnganami.